Amen bazalwane. Sizomema emini bazalwane ukuthi abantu abeze kulomuntu owazi ukuphuzisana mahala. Amen bazalwane. Abantu abaphuzisani, amen bazalwane, uma ungenayo nje imali. Amen bazalwane. Uma uzobasahela abaphuzisana abantu. Kodwa kunomuntu othi wozani osimemayo, amen bazalwane, basizophuza nje ngaphandle kwemali. Abazalwane wakwazi into enjalo. Ngaphandle kwemali. Fika nje uzophuza. Na umthombo bazalwane emini zomema bazalwane ibandla kaNkulunkulu lona lo nangu yanahlamba lapha ya kunomuntu bazalwane osimemayo emini kuba sizodla mahala ha. Amen bazalwane. Sizophuza emthonjeni okuphila okuphakade. Amen bazalwane. Uthi ke ohlabelelayo ophuzayo kulawa manzi akaphinde ome. Noma ikhona eminye imithombo othi masiyiphuzile bese iyoma, kodwa lo mthombo bazalwane simemela kuona ukuba sizophuza singaphinde some. Siyacela bazalwane lona lo sazoqhubekisa lenkosi limenyezela le ndawo ukuthi adle aphuze khona into ezohamba naye ayithwele, khona into ezohamba naye ayiphethe. Amen bazalwane ngabuyele ekhaya abuye egxuma. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Amen.